Kendi mngani. Yebo bona mngani. Ha. Uyamazi lo mfana engangijola naye. Muphi lawo? Phela baningi. Hawu, nokho usungixaka usuthi baningi manje. Ngisho yena muphi-ke? Ngisho yena isilima sangaka Hadebe phela. Sesenzeni-ke manje? Hey, wangigila umfana ngacishe ngayiphula ubusuku bonke. Angithi phela nani nithandana namaphisi. Nogila ngani? Uduma izinja kuloya mfana ekhanda ngiyacela wemntana. Usethini-ke manje? Yahamba iyozingela inja kade izodla emthethweni wayo omusha. Ngempela? Sengiyisilima phela mina. Hayi bo. Ngempela wemngani ngiyakuxoxela phela. Ah, ngathi ngiyamfonela umfana ebusuku. Ayisangeni. Ayisangeni ifoni. Wenze njani fona mngani? Ngiyamfonela, ngaze ngafonela umamezala phela. Manje umngani mamezala wasethini-ke? Akaze ayixanga ngokubamba ifoni nkosi yami. Ngaqungquthela ama-miss call kaze abayiyo lenkathi. Eh. Washana no-one Wemngani? Angibukise phela ngaphesheya ishamu. Lipo. Hayibo. Kanjani? Ilaba. Hey, angiboni kahle ibheke phansi. Abelize kubani? Oh, indoda kaMbali. Mbali, usenendoda uMbali. Kungenzeka ngithi izoqhetha. Hawu, And then wena? Hayi awuthule, ufuna ukubukisa ifilimu. Ngabe ngithi sobalidukele ngakuphi namhlanje? Hawu, uyaphila nkosazana? Ngiyaphila unjani? Uyaphila. Ngiyaphila. Hayi ngomzulu mina. Ikwazi ngabe uba. Hayi khuluma nekhaya. Akanye. Hawu, kuyajabulisa ukuthi ngabe ngabanesa. Eh, kwangcono ngathola wena cishe wena sizokusiza kule ndaba. Yazi phela kunomuntu la engize kuye kahle kahle manje. Ngibona ngathi angisamtholi nalapho ngiyothola. Iyona iphike leyo ntombi. Ngoba phela kule ndawo ziningi iy'ntombi. Kwanami nje ngikhona ngiyintombi. Nanange udadewethu naye ukhona uyintombi. Ya, elinye igama lakhe bambiza ngoSimilo. Bathi igama elisebenza esikoleni. Awu. Isimilo. Hey, Okay. mfishane nje phakathi nendawo. Nangebala futhi uphakathi nendawo. Akekho dark kakhulu, akekho light kakhulu. Asithembe ukuthi awusho yena lo ohambelana nawo wonke amadoda la endaweni. Asithembeke nanokuthi-ke uzobuqala ukumvakashela. Waze ngani pho ukuthi ngizoqala umkhethe? Awu, wakutshena yini ukuthi uyago? Hayi bo khani indaba. Awu, kahle wena. Ukhuluma ngani njengamanje? Hayi, hayi lutho. Asithembe ukuthi awusho yena lo engize kuyena. Kungenjalo ngajika khona manje. Asithembe ngempela. Bengicela ukuthi ungabe usajika. Usale nje sengikuwelisa lapha emfuleni, undlule ngasekhaya. Ngithi ukuphuzisa amanzi nje neduku nodrain. Khona uzokwazi ukuthi uthole nane-network. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ngizozama ukuthi ngikuze nje lapha ezihlahleni kuze kube yilapho ngifike khona. Awu, ey'hlahleni ziphi manje? La ngaphesheya. Awu, wemngani, awumtshene lo ukuthi hayi akusamiwa lapha izomi kanjani ey'hlahleni. Iziphi zey'godi kuyaliwa la njengamanje. Bazomshaya abafana. Awu, akaze-ke ze kusho-ke lokho ulokhujana umbali. Hey, mntu wasemzini, angizobuka kodwa. Hayi khululeka. Belethwe isigora-ke la ngeke usivuke. Into evuka ngomfudumeza ekuseni. Kahle wena. Kancane sisukhanda ukubuza. Ish. Ngibona kufanele kodwa lokho ufuna sikwenze ukuthi ngiyongena ekhaya kini bazothi ngubani wakabani ngazi bani. Ngicela ungivulule ongenani ngihlale lapha ezihlahleni. Sengamane ngifele into engiyaziyo. Hayi sohamba sekhaya. Vele sihlala singamantombazane nje sodwa. Yini usabani? Ngamhlawumbe sabuthi sekulibaya. Hayi asikwenzi thina lokho ekhaya. Oh, okay. Ngiyakuzwa-ke kodwa eyi mina ngiyasaba ngisaba kabi. Kukhona. Mngani. Unesho ukuthi angithathe la mfana? Hayi bo mngani, ngizomthatha. Ngizomyekelani? Ngizomthatha. Hawu. Hello? Yebo. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami, ngiyaxolisa ukukuhlupha. Ukhuluma nombali la. Mbali, umbali mu. Usimile. Oh, sengiyakubona. Ngibona amalobeni la endlela emfuleni. Ya, ngizosuka nini ngigcinele la ethuleni and ngihlala isikhathi eside. Akaze nibone ubhuti la abagqoke i-jacket emnyama. Bhuti. Ya, Ake simbone sisi. ngisho ukumfanisa nje. Yabona nje sasifansaka bhuti thina. Naye okay. Sure. Ngathi ujampile manje. Ngempela? Busy. Ngathi indoda yakho lomfowethu. Hayi bo, ngeke masakazi. Nje amantombazane lenhle kangaka. Inhle, hayi kayizamele nje. Ungangishayisi ngobhuti bakho. Ngoba phela angiboni ukuthi intombazane engangawe kule age okuyona singaba nendlela kangaka. Awu, indle yami le, amandla ami lawo. Ngiyayizamela. Phela mina ngiyona le ntombazane le okhamisa ngithele. Amandla ami nje lawo. Ngiyakuzwa. Usebenza? Ah, ngiyayisebenza nje. Oh. Hayi kuhle, into enhle, siyakukhuthaza lokho. Kodwa ke angiboni kuwumqondo omuhle ukuthi ngizohlala embhedeni wenye intombazana ngathini nombali uma ngezwa nje kuthiwa bengihlezi embhedeni wenye intombazana. Bunge ngidlale icazi mhlawumbe. Ngihlale phansi. Hayi, ku-right la embhedeni. Ngizohamba umbali ngiyombiza. Umbali phela umngani wami, ngijwayele kakhulu. Hawu, kusho ukuthi uganga ngami lapha emfuleni ungixhaphaza. Hayi, hlala phansi wena. Hayi, uma ukuthi uzokulanda kungcono. Iphi Ngizohamba i-charge? ngikulandele umbali. I-charge Uzobuya nayo? Eh. Okay. Kwangcono. Hayibo, imihlola yami yazi. Kuthiwa ngenza izani uma sengasamtholi ngisho efonini. Hayi cha, ngizosuke ngijike-ke mina. Ngiyacabanga ukuthi-ke ikhona-ke lokhu ukuzele kule ndawo. Ile. Hayi bo. Kanti yini le akanayo, mina le engenayo. Hawu, kodwa akaze ngize ngiphike lutho mina. Futhi akaze ngize ngisho kanjalo. Blamani bemani. Hawu. Sembe mntasenzweni sifica abafana bendawo sebewasha emfuleni. Awukahleke wesibari. Ngiyadideka. Hlobo lolu lamasigenda lo beningidlalela wona kahle kahle izolo. Mo, kanti uyithola ngento obuzoyifuna. Uyazi ukuthi bengikhuluma ngani. Hayi. Mana esihamba naye uphi ngoba phela ngathi sesihamba sobabili manje. Hayi uyeza ukukhambisana. Hey. Hayibo, mina babili ya-project. Yabona, yabona Mana ngikhuluma. Waqhamana indoda yami ekuseni wena. Uqhamana indoda yakuseni. Mana ngichaze. Ngithe izolo manje ubuza wathini wathi awazi angithi. Namhlanje uqhamana indoda yami ekuseni. Kwenzakalani? Yini ungabuzi? Hayi, Yini ungabuzi mina? Why ungabuzi mina? Yini ungabuzi mina? Yimi umnikazi wodaba yini ungangibuzi? Ngizokubuza ukuthini wena? Hey, khabela jamani yini ungabuzi? Ngithi indoda yami uyifunani? Uzobuza ukuthini? Yimina uhamba. Uzobuza ukuthini? Awube ngaye impala ngiyazi.